Hey. Siqo mfana kithi, into ezothiwani lena? Kodwa ngasho, kwafuna sama nalabo bantwana ngalowo laso. Hey, kodwa nabo ave benekani mfana kithi, abafuni lutho nje. Asibabheke mfana kithi, mhlawumbe khona lapha bacashe khona. Sama mfethu. Ubalekile ukuba ngiqalaza ngoba labashana bahlupha kabi. Hey, gawula mfowethu, ngiyazeka ukuthi yebo, siphuma. Sibaba phela sihlehlela basobathola khona masibafuna. Hey, ngabona sesenzile wethu umsebenzi siqo mfana kithi. Bantwana, sizohlala la size sibuye sonithatha base sitholele imndeni yethu. Hey, asambele ngikawule mfowethu. Nazi inkomo ngapha. Manini madoda, ngaphambi kokuthi solusa leza inkomo asike qale sidodisane nje sike sizwane emandleni kade sagcina. Skid, ngagcina usaligwala. Ngabe usuyakwazi inukulo. Madoda sike sibe phansi induku sike sizwane ngapha emandleni.
Ufuna uqala ngaweke ndoda. Wena othe wangcina ngisele igwala. Sindoda ne, Shamina ne, Shamina. Hangeke ndoda nawe woza ndoda.